mina besilo ngiyakhuleka bafowethu alikho iqiniso South Africa, alikho iqiniso bafowethu, alikho iqiniso, ngiyakuphinda, alikho iqiniso. Ngiyabingelela ngingunogwaja losikhundla ngingumzukulwana kavungamisi uvala kusavala sekuvala ngamakhanda amadoda insiba emagwalagwala tata ingaco kwamuntu cobo qhumu fala kahle mswazi lomnyama kwabethuli sifuba sinengcebo ngiphuza kwezindeni masibekela ngingumzukulwana kasomhlolo isilo bayethe wena waphakathi la ekhaya komama kwedlamini ebukhosini la ngizalwa khona. Abantu abaningi-ke abakwazi lokho, nanti hiye engigqokile limela amakhosi alabangwane. Ngiyakhuleka futhi nasekhaya elikhulu eNdlunkulu yakithi kwaZulu, njengoba singamaZulu. Ngiyakhuleka kwinkasheni enkulu kaMenzi ephuza umlaza angameva langa lisehlule yebe amadoda yebo sesingamavikiti wena weNdlovu. Khuleke ebukhosini bakithi kwaZungu kusukela emahenyeni entandakwela. Ngikhuleke khaya elikhulu, khaya lithi ebukhosini bakithi uGwabeni emeva mhlophe. Ngiyakhuleka Gwabeni bafowethu, ngingugwajobu ngingwakwaZungu. Njengoba sengichazile, umuntu ongaziyo nokasondela eduze kwami uzonothisa lento ukuthi uGwajo uyahlonipha, uGwajo uyithobile, uGwajo uyasazi isithoro sakhe. Ngifuna ukuzo-adressa ination ngalo mbonakalo osowenzekile eNingizimu Afrika. Yazi njengamanje ngifuna ukuzokhuluma ngento engicabanga ukuthi abantu abaningi bayibuza bayiphendula ukuthi yiyo akuyona. Qonde ngqo kuwe King Bhaka, futhi awuyona iking, wawugcotshoba wena Bhakanzama owaduma ngembiza yeyilonda, owaduma ngomshwalensi usadayisa umshwalensi kudala. Okay, asibuye lana bafowethu, ingamampunge lento esho uBhaka egameni leNyoni TV, egameni likaGwajo kosesizwe sakamnikazi. Ngiyayithoba, ngiyahlonipha kakhulu kuyona ngoba amakhosi ngiwahlonipha kakhulu. TK Mfokazuma mfowethu, umfowethu kumodani ukuthi ube umfowethu angazi ngathini indlela esihloniphana ngakhona. Angeke ngize ngidayise ngeNingizimu Afrika ngiuGwajo, angisoze. Lento ngizoyiqala la. uBhaka ngiyamazi kodwa angimazeli ukuthi wake wasiza ba 2+2 ngiyamazi. Baningi abantu engabakhomba abalekelelile wabasiza. Uyinyanga endala yakwamhlaba uyalingana nami ngike ngahlala kaMhlaba lingana engiyaziyo nemisebenzi yakhe. Usehlala emakhaya wakhela inkosi, unenduna, uyaziwa nje. Akaze futhi ngikhumbule kuthiwa kunomuntu ofika ekhaya kubo ozokhala ukuthi uqoliwe njengoba ukhuluma la kuma-TV. Ngizoqala ngisho lento ngithi uBhaka akayeke umona, weBhaka yeke umona mfethu, uyeke umona ngeke uzokusebenzele. Ukaningi ungifonela ungincenga uthi wena ufuna sizoshutha ivideo upromote umakhandakhanda, sihambe khandwa abantu kuthiwe labo bantu labo ke ibona labo bantu abasize umakhandakhanda. Wazi wathi kimi abantu abayikwili. Ngakubuza ukuthi mina izoba kanjani lento leyo ke. Ngakutshela futhi ukuthi ngaze ngiyenze into enjalo mina ngoba kahle kahle ngabe ngidayisa ngeNingizimu Afrika. Njengamanje uzokhuluma amampunge phambi kwabantu, uzothi kimi ngidlala isikesh, uzothi kimi ngidayisa abantu, uzothi kimi shuthi mina kahle ngidayisa eNingizimu Afrika, okuyinto engekho yonke lento leyo ke. Ungibiza uthi angize emzini wakho, yabo nhlanhla leyo nangidlozi ngangeza futhi nasemzini wakho, angaze ngakubhada mina emzini wakho. Ulokhu ungibiza emavikini adlule uthi angize. Ngithi mangithi ngize ngedwa uthi wena yes funa uze wedwa. Ngithi cha ngihamba neNyoni TV. Wathi hayi ungaqhamuki neNyoni TV. Kanti ufuna ukungishutha bese ubuza uqhamba amanga la uthi ngifikile kakho. Angazi ngifika ukukhipha izithombe ngifike kakho phela. Mawunayo iproof. Nawe la ma-record owankopotelayo uthi mina angazi mina ngakukhuluma nawe. Uyakwazi nawe lokho. Into engiyenzile ngikhulume nayo ngakufusekisa, ukhipha ivideo uqhamba amanga ngakufusekisa. Akufusekisa, uyakwazi ukuthi ngikufusekisile ngoba angikusabi, awusonyanga, awuyilutho, ubastard nje. Wena uma ufuna ukudayisa amafutha akho, ama-cooking oil, lawo oqola ngawo abantu, oze njengoba siyakwazi ukuthi uyi-scam. Wena ngabe uyaqhubeka udayisa amafutha akho.
Because njengamanje kulo muzi waMandiya ohlala bona uhlala emzini waMandiya sakwazi konke lokho yabo ngabe uyaqhubeka uqola abantu ngendlela obaqola ungahambi ugaxelisa noma ufaka thina ezinkingeni. Ngiyaxolisa nje kakhulu kwinkosi yesizwe sakaMnikathi engayicela nginenkinga ukuthi ngiphelezele yangilekelela kakhulu ngoba iyakholelwa kimi nami ngiyakholelwa kuyona futhi ngumfana nje omncane onethalente naye ikholela ithalente lami lokusakaza. TK Mfokazi uyazi siku social media siyasebenza siphusha umsebenzi abantu bayasithanda. Ubhaka ufuna ukufaka lento ukuthi abantu eNingizimu Afrika besibuke besicwaye. Inyoni TV iyaziwa abantu abaningi bayayithanda futhi ngiyanxusa ukuthi bafowethu aniqhubekeni nisupporte niqhubeke niyibuke inhlelo esizenzayo. Ningaphiki ngomuntu oyinyanga ovele osephuphile because ubhaka uphuphile njengamanje ubhaka uzama ukuvuka ngathi njengoba ezama ukuvuka ngathi bakhona abantu abaneqiniso abayibonayo lento umgibe nje uyibonile lento ukuthi ayikho. Ngiyabonga kakhulu Ndonga Khokhovula Gobela lapha emuntu uyaziwa futhi nami ukhwanazi ngoba ngisho ngithi inyanga uyibona ukuthi iyaziwa emakhaya ngoba kunenkosi lapha kunenduna lapha uyaziwa futhi umuzi wakubo njengoba ngichaze na ukuthi uBlasu kunenkosi lapha emhlabeni ngana kunenduna futhi eyakhele esigodini uyaziwa. Wena waziwaphi walapha ba savuka sezwe. Ngicela ke eNingizimu Afrika ngizokwanda kakhulu ngale video kodwa ngifisa ukuthi yazi eNingizimu Afrika ukuthi ayikho yonke lento futhi kuzama ukudicelela phansi igama lami. Uma kungukuthi wena bhaka ubufuna ukushaya 2+2 ubuhlulwa yini ukumqonda eyedwa umshaya bese uyayizwela ke wena ufuna ukuzwela waye ufuna ukuthi uma ufuna ukushaya inyanga bese ubhanqa nathi sonke uhamba uqamba amanga ukuthi wawukhuluma nami ngikhuluma kanjani mina hayi bafowethu sengizophetha. Ngiyacela ukuthi abantu beqhubeke beyibuka inhlelo esizenzayo beqhubeke abantu bekholelwe uGwajo Inyoni TV Nkosi yesizwe sakaMnikathi ngiyayihlonipha kakhulu yenza izinto eziningi ezinhle ukulekelela umphakathi. So nje ngiyacela abafowethu ukuthi nehlise umoya nayi iqiniso engilishoyo nengilikhulumayo mina njengogwajo ngiyayiqhelanisa nayo yonke lento eshiwo ilo mfana wakanzama ozenza inyanga. Lento yakhe isiyacika ngoba ugxeka wonke umuntu awazi ukuthi uphila umuntu uthi wena wonke umuntu wrong. Hayibo athi uphila kuliphizo wena wonke nje umuntu ophila nawe wrong wonke umuntu ophila emhlabeni njalo wrong. Hayi kahleni bafowethu aniyibuke lento ziningi inyanga ekhuluma kabi ngazo efuna ukuthi kuthengwe le cooking oil yakhe ayidayisayo ayidayisela abantu. Akekho umuntu akwasizwa ilento leya umuthi ayewenza kwakungwe yilonda nawo futhi siyeza ukuthi kwakade kuyi-receipt ayithole somewhere kwintombazane thizeni ayikho yonke lento. So bafowethu ngiyacela sinehlisa amaphaphu umuntu okholelwa uGwajo aqhubeke akholele uGwajo. Abafowethu ithimba lonke engisebenzisana nalo liqhubeke lithande njengoba nisithanda. Ngiyazi ukuthi eNingizimu Afrika abantu ngeke bedlale ngathi ngeke futhi beze bebhaye isikelemu esinekho ngomuntu nje ufuna ukugama. Siya-understand ukuthi iranda lihambe kahle kuphuphile indoda zama ukuvuka mfowethu uma uphuphile phuphela wedwa. Into engixabanisa nawe ukuthi nganqaba ukwenza isikeshi ufuna ungenza isikeshi athi angisenze isikeshi mina ufuna ukuqola abantu ngegama lami engiyenze lento leyo yabo nganqaba yabo kakhulu eNingizimu Afrika. Ngiyathokoza kakhulu umuntu ongathanda ukukhuluma kakhulu ngumuntu ongathanda ukuhlezi ngikhuluma ngumuntu othanda ukwenza abantu bayazi. Ngiyacela nje niqhubeke nisupporte bafowethu thina siphila ngani ninto engizenzayo mina ngokuthi mina niyabuka amavidiyo ethu nasupporta kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu nginokwatsha losikho ngiyakhundla umzulu nakavunga mlisuva lavala sekuvala ngamakhanda amadoda.